ngeke sixabane sabandawonye, ngeke sixabane sabandawonye, ngeke sixabane sabandawonye, ngeke sixabane sabandawonye. Sanibonani, molweni uMakhosi Mkhize okhulumayo. Ngiyacela ukuthi wena mama osekhaya unenkinga yokuthi umkhwenyana wakho uyakusola ukuthi wena khona izinto obuye uzenze kodwa uyazi wena ukuthi awuzenzanga. Ngicela ukuthi-ke ungithathele nayi inhliziyo yabhanana. Inhliziyo yabhanana uyiqobe bese uyayibilisa uyipholise. Mese uqeda uyipholisa ungifakele yona ku-2 litha. Ekuseni ungiphuzele into engangenkomishi le encane yetiye noma lamaglasi amancane, nantambama ungiphuzele kona. Bese-ke uyasho ukuthi kuhamba kanjani emva kwaleso sikhathi, kakhulukazi wena mama oshadile noma kungathiwa mhlampe unenkinga yama-ulcer nakhona iyasiza. Bese kuzothi nobhanana, ubhanana lo onje mese uvuthiwe kodwa uthathe amakhasi akhona uwabilise uwaphuze, ayasiza kakhulu uma unama-ulcer. Ma unenkinga yey'nduna ebusweni uyakwazi ukuthi uthathe ubhanana uma usuvuthiwe uwuthathe uhlanganise, mhlawumbe ungawuhlanganisa nesibabuli ugcobe ebusweni. Lokho kuyasiza nakhona, ngikhuluma izinto ezenziwa ubhanana. Noma kungathiwa unomntwana omncane, uma unengane encane vele siyazi ukuthi ubhanana u-healthy, uyimvelo. Unomntwana omncane osongelene esiswini akakwazi ukuthi aye ethoyilethe, meye ethoyilethe uyakhala. Uthathe umxubele ubhanana umphuzise wona, kuyasiza nalokho. Ngiyabonga, inkosi inibusise, amen. Ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yami uMakhosi Mkhize le enikhuluma naye. Ngiyabonga. Ngeke sixabane sabandawonye, uyeye sabandawonye, uyeye sabandawonye.